Baba oyingcwele ibandla leqiniso yabasha sawakha amandla kulo mzuzu wamanje sembathe mesemawakha amandla mesemesalezokhonzwana nokubambisana sibe. Baba, siyakhuleka-ke Baba ngaphansi kwale nkonzo yentsha ke Nkosi. Khona lapho Baba esihamba khona kodwa sibe singahambi. Baba, siyakhuleka-ke kuzo zonke izinto Baba esiphathile. Siyakhuleka ke Nkosi namandla-ke Baba ke siyanxusa ke Nkosi sokulunga-ke Baba. Thetheleleke lapho esone khona-ke Nkulunkulu namandla. Njengoba washo wena Baba ezweni lakho Nkosi namandla. Wathi masibathethelele-ke abasonayo we Baba. Namanje Nkosi-ke Baba sicela-ke Baba lowo lodumo kweNkosi. Uthi wehlise kumoya wakho izingcwele ke Nkosi. Bese uyahlala-ke ngaphansi kwale nkonzo koNkulunkulu namandla. Busisa-ke Baba kamabandla asangenayo kwenkosi. Bese nawe uyawamukelisa-ke Baba umoya. Njengoba Yesu siphe namhlanje isinkwa sethu semhlangano ngoba Kubo bonke oThixo akekho. Siyabonga, batholile isimemo. Siyabonga. Awu siyabonga Nkosi. Siyabonga ukwathwala Mesiya. Baze bazofika namhlanje. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga bazalwane, siyabonga. Siyabonga bazalwane. Ngicela nikhululeke, nithole indawo zokuhlala. Siyabonga kakhulu ukuthi ni-honore isimemo sala ekhaya. Siyabonga kakhulu kwande. Njengoba bengishilo ukuthi sizothanda ukuthi senze kube kusheshe ngoba isikhathi sedliwe yinja. Ngizocela ukuthi sisukumise umama osiphethe eqinisweni ophethe intsha uMaMbhele azokwazi ukuthi asamukele. Siyabonga. Ungihole wonke. Siyabonga bazalwane. Ah, yinhle lento. Ah, yinhle lento. Bathi clock it. Siyabonga kakhulu njengoba ngishilo sizocela umama Osiphethe. This beautiful lady, umama Osiphethe eqinisweni intsha sirepota la. Sibahle nje sifana naye. Sibahle nje sifuze yena. Then sizothanda ukuthi sibonge upresident wethu ngokuthi asijoyine. Bekesabambekile ngamanye ama-commitments, but siyabonga baba. Upresident wala ekhaya seqinisweni ubaba Shabalala. Siyabonga, sengizodlulisela kuma. Hallelujah. Awu ngiyabonga bazalwane. Ngiqala nje ngibingelele abaholi bami. Ngiyabonga abaholi bami. Amen. Ngibonga nje ukuqala nethuba enisiphe lona ukuthi sibe la ekhaya, kube sibe la kule ndawo namhlanje nabantu abasha. Ngiyabonga. Bese ngibingelela ihambeli zethu ezikhona kule ndawo. Siyabonga Nkosi yami. Nishiye nje imisebenzi yenu kodwa nathi nize nizosibungaza la ekhaya. Ngokukhethekile sengibonga manje abantwana bami. Naze nabahle bantwana bami. Woo, naze nabahle bantwana bami. Ngiyazi ukuthi masila akuzange kube lula ne. But naku la sikhona namhlanje. Ngibonga nje ukuthi bantwana bami eke nihlangane namhlanje, nihlangane kule ndawo. Manihlangana la nizokhuluma ngezwi likaNkulunkulu. And lento leyo yenza ukuthi manje nazane ukuthi nazane ukuthi nina nabantwana bakaNkulunkulu. Ngiyabonga abantu bami, ngiyabonga kakhulu ukuthi nje nihlangane nizohlephulelana isinkwa. Awandileke bantwana lokho. Abantu abaningi basendaweni zabo bayazihambela baya le nale nale. Ngicela nje nihlale kuNkulunkulu, ningadedi kuNkulunkulu. Ningaqheli kuNkulunkulu bantwana bami. Lokho izwi laNkulunkulu lukudla komphefumulo. Siphila ngalo yonke into uNkulunkulu siphila ngayo bantwana bami. Ningabe ningamyeki uNkulunkulu, ningahlehli kuNkulunkulu bantwana bami. Nihlale nje kanjalo. Ngiyabonga abantu abasha. Ngalawo mazwi ngithi ena siyanemukela wonke umuntu ola ngaphakathi kule ndawo, siyanemukela, khululekani kusekhaya lana. Siyabonga gogo, siyabonga kakhulu. Yaqinisile umama, it was not easy. Hayi bekunzima, sishonele sashona le, but siyabonga ngesupport yabazali bethu, ngesupport yabosisi bethu nabobhuti bethu. We've made it through. And I believe this is the beginning of new things. Asipheleli la. Greater things yila siyakhona. So thanda nje ukubonga kakhulu. Sizoqhubeka ne program, as I've stated. Ngizocela ke mhlambe ukhwaya master wethu asihlohle ngengoma nyana, sithi ukuthi kancane. Siyabonga bazalwane. Siyabonga. Wow, this is amazing. Kanti nikwaba kanje? Yini labantu? Hayi bengekho sure. Ngiyanibona. Ngiyanibona. Hayi, this is absolutely amazing bazalwane. Hayi kuhle ngempela. Baba, angikhona ukuthi ngeyigadzeni. Nenza kanje? Hayi angikhona. Hayi, ngiyabheja ngathi. Ngibheja ngathi. Just moving right along to your program. We're gonna do izinto a bit different. Sizo break it down youth. So this will be session 1 yethu. So sizo break it down youth, and then each speaker uzoba ne letter azo motivate ngayo ku youth. Amen. So sizofunda, as I've stated masiqala ukuthi sizofunda. Amen. So we're going to learn. Sizo encourageana. We're going to fill each other's cups. Amen. So that uthi mawuphuma lana uwazi ukuthi nelakhi cup ligcwele, because we may come from different backgrounds whereby icup lomunye umuntu uthola ukuthi liku minus, but we are here ukuthi siphore into that cup, aphume with the cup eligcwele naye azolishare outside. Amen. So ngaloku ngikhuluma kakhulu, ispeaker sethu sokuqala for the day ku session 1 kuzoba usisi uLerato. Nimbonile muhle kanjani? Our Naomi Campbell. So sizokusukumisa usisi Lerato. Usisi Lerato uzo break it down noma uzokhuluma ngo letter Y ku youth. Remember ku youth it's Y. Ngathi angikho sure. Ngathi kumele siyobuyela sikhuluma. Ku youth it's Y. O U T H. Thank you. So sizocela kusisi Lerato azosibreakela down ku Y. Bengibonga nje nalesandla esingikhethile kodwa awu bengiceda nokuzinikela nje this week. Kodwa sengiyakhonjwa. Amen. So today ngizokhuluma ngathi as a youth. Sikhuluma about us ukuthi what we desire, what we crave. So today we're going to speak about desire and craving. Desire is a healthy drive that helps us grow and craving it's a better or crave a better future. Also, when we want something begins to control us. Desire said, "I would like this," and craving said, "I couldn't be happy without this." The key is to proceed our dreams without losing our plans. Work hard for what you want, but be careful for what you already have. When we master our desire in terms of being controlled by them, we find true freedom and lose our happiness. So kule nto engiyifundile namhlanje ne ukuthi us as i-youth asisimeleni isikhathi sethu, guys, singacraveli izinto ubona ngoba omunye umuntu unomsebenzi wakhe ceda sewucravela lowo. Ngibona nalo muntu engiphile topic because of bengiyitshela ukuthi it's the same meaning, kanti no, sometimes ungacravela ukuba nomsebenzi kanti wena you would desire to have your own business, be a businesswoman and be so. Ngiyabonga. That's what we're talking about. Siyabonga. Our own Naomi Campbell. Siyabonga. Sithando sami, trust you me, ngiyaqala ukuyenza le ngiyenza vandag. So today we're stepping outside of our comfort zone. You did amazing, my darling. Ongazwanga, somsendele i-SMS. So siyabonga kakhulu. I think what she touched on is very much important. Siyintsha siyazikhohlwa, we tend to desire into zase next door. Ukhohlwa ukuthi wena ungena eshop uphethe itroli lenkulu. Makhelwane wakho ungena phethe ibasket. Obviously ibasket izoshesha igcwale, itroli it will take longer. So all we need to have is patience nokubekezela and uhlale endaweni yakho. Ungasuki endaweni yakho. It may be difficult, you may see ukuthi i-age ngathi iyangidlula manje. Sebaya-drive bombuda, sebanezindlu abovuyi, mina ngisasele ngisahlele ku-backroom yasekhaya. Lalela, i-mansion yakho ikhona under your name. It may not be tomorrow, it may not be next week, but eventually. Likhona. Sizelwe sifumbethe for a reason. And ama-reasons wethu ahlukile as singama-individuals. So without further ukumosha isikhathi, ngizocela our next speaker. La so ebandleni, bazalwane, ngifuna ukusho ukuthi hayi cha, sinabo aboNaomi Campbell. I think kumele sivule i-modeling agency of some sort. Mama Thabo. Uthini la? Thula wena mntanami. Yazi-ke u-go-to lady loya. So sizocela usisi wethu uLwandle. ULwandle uzotackla the letter O. Sekukhona ongithintile. Akya. Ngizwa amandla ami engiphelela. Ukhona ongithintile. uJesu ngithintiwe, ngithintiwe namhlanje Jesu, ngithintiwe. Nawa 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 Jesu, ngikhuluma ngoJesu. Amen, uthule kanjani? Hey, bazalwane, ngithanda ukuhleka, ngicela ningigxoleleni. Amen. Amen. Nami inkosi ngisayiphilela, bengingakaboni ukuthi ungangidedisa enkosini. Nome phambi kwenu nolwandle wakwashabalala. Amen. Bengithatha ukuthi ngibingelele ubuholi bonke ngey'hlalo ney'hlalo kanye ngibonge nophathi wethu wohlelo okhethile. So bazalwane, i-topic yethu yanamhlanje, it's about i-promise kanye ne-hope, bazalwane. So bazalwane, let's be realistic for a minute, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. Amen. So bazalwane, being young is loud nowadays. We're talking about jobs, we're talking about money, we're talking about social media, bazalwane. Siyazi ukuthi i-social media ine-pressure eningi futhi kakhulukazi bowuyintsha, bazalwane. So bazalwane, lana ngizokumotivate kahle kahle umuntu omusha ukuthi ungalandeli ungabe ungathi ubona umngani ayenza kanje bese nawe ufuna ukuyenza kanjalo, bazalwane. Amen. Hey bazalwane. So bazalwane, hey, ngijawaba lo shema ngifuna ukungasho. So bazalwane, but I am here to talk about i-hope, bazalwane. Le ephuma kubani? KuNkulunkulu, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. So bazalwane, hope isn't just a wishful thinking, bazalwane. I'm not closing your eyes and pretending as if hope does not exist or problems does not exist, bazalwane. Amen. Amen. So bazalwane, the Bible talks about hope like it's an anchor. Siyazi bazalwane ukuthi yini anchor? Siyazi. Oh mina bazalwane, ngicela ukutshela something. I-anchor yami, bazalwane, uNkulunkulu, bazalwane. Ngaphandle kwaNkulunkulu angiyilutho, bazalwane. Kufana njengasi isikebhe uNkulunkulu. Bazalwane, ukuthi uma isikebhe ngaphandle kwe-anchor, bazalwane, asiyilutho. Because uma nanoma kufika ikhukhula, bazalwane, as long as i-anchor ikhona, kodwa ikhukhula ngeke isikebhe soze sihambe neyikhukhula as long as ikhona i-anchor, bazalwane. Hey, amen kuleyo ndawo, bazalwane. So bazalwane, ngizokhuluma ngoHebrew 6 verse 19, uthi, "We have this hope as an anchor for the soul, firm and secure," bazalwane. So an anchor does not stop the storm, but it keeps the ship from drifting. Hope does not erase your problems, bazalwane, but it keeps you lost by them, bazalwane. Amen. Amen. So bazalwane, umbuzo wami ukuthi, where do we find that anchor? Umuntu omusha, nayi homework yakho ke, bazalwane. Sicela nje ukuthi uthole ukuthi i-anchor yakho uyithola kuphi, bazalwane. So number 1, ngizoqala ngokuthi i-hope iqala ngokuthi ukhumbule ukuthi awukho wedwa. uNkulunkulu uhlale ekhona, bazalwane. uRomans 15 verse 13 uthi, "May the God of hope fill you with all joy and peace," bazalwane. Amen. "As you trust in him," bazalwane, "so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit." Amen kuleyo ndawo, bazalwane. Amen. So bazalwane, lana ngichaza ukuthi you don't have to manufacture hope as your own. But when you trust in him, he fills you and he keeps you steady, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. So number 2, bazalwane, uthi hope grows from waiting, bazalwane. Abona lana ngizofakaza, ngufakazi nje walapho, bazalwane. Amen. Amen. So uJeremiah 29 verse 11. Le verse leli, bazalwane, like honestly speaking ne, lingikhipha like it keeps me going, yabo. Like nanoma ngihleli nje etafuleni emsebenzini, ngiyasho ngithi ngiyazi kukhona uNkulunkulu. Bese ngikhumbula lona le verse leli kuJeremiah 29 verse 11, bazalwane, uthi, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you, declares the Lord, but not to harm you, but plans to give you hope and a a future, bazalwane. So bazalwane, your current chapter isn't the whole book, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. Uvalo, bazalwane. Kodwa ke i-God's timeline is bigger than your deadline, bazalwane. Amen. Amen. So the waiting room is where get the bigger picture. Amen. So bazalwane, God's plan may not align with your immediate desires. Amen kuleyo ndawo, bazalwane. So bazalwane, I remember this one time ne, sometime early last year. Okay, last of last year I was doing matric and then last year ngaqeda ke, ngalinda ama results, okay, yeah. And then ngaphatha ke, bazalwane, lucky me. But the sad part, okay, ngangena ke nasesikoleni, nga-apply, ngangena esikoleni. But the sad part is that azange ngathola ama-funds, and uzofunda kanjani ngaphandle kwama-funds? Because obviously ubani uzokubhadalela? Because nabazali abasebenzi, kunzima nje, bazalwane. Amen. So bazalwane, hayi, kwaqala-ke kwanyukela lapho. Hey bazalwane, ngabona kahle ngathi we i-depression iyeze emntwaneni. Mara-ke ngahlala kuye uNkulunkulu, bazalwane, ngaqhubeka ngamthemba because ngiyazi ukuthi ukhona futhi uyaphila, bazalwane. Ngathembela kuye, bazalwane. Ngaqala lapho-ke, bazalwane, ukuthi ngithembele kuye uNkulunkulu. Ngalifunda-ke iBhayibheli because bengihlale ngikhona endlini, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. Amen. So ngahlale ngathemba kuye uNkulunkulu, ngasho ngathi ukhona uNkulunkulu, uyaphila njalo mihla namalanga. Ngathandaza njalo, nga-applyela imisebenzi, bazalwane. Kodwa-ke bese sifika-ke isikhathi sokuthi ngithole umsebenzi, ngawuthola, and then yeah, it was nice, okay. Kodwa-ke niyazi sonke ukuthi ama-call center abuye abe toxic. Bekunzinyana, bazalwane. It was very, very hard for me to get through everything, yabo. Kodwa-ke bazalwane, azange ngalilahla ithemba, bazalwane. Amen to that, ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, bazalwane, akasoze angijabhisa, and futhi bengihlale ngimthandaza njalo. Amen kuleyo ndawo, bazalwane. Amen. So after like 3 months sengisebenzile laphayana, ngathola i-opportunity ukuthi ngiyosebenzela enye ikhampani ese-Netcare eseSunninghill, and then bengingena laphayana. Eyi bazalwane, it was a bit difficult for me because obviously ngimncane, yabo. So I thought like maybe people would take advantage of me, ukuthi hayi, lo mntana lo umncane, uphuma esikoleni, yabo, yonke leyo nto leyo. But then I knew ukuthi uNkulunkulu ukhona, uhlala nami, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. Kodwa-ke ithemba angikaze ngalilahla, bazalwane. Kodwa khona le ngoma le engithanda ukuyicula, malungisani, bengisacela ungilekelele lapho, ethi "Nkulunkulu munye, Nkulunkulu." Nkulunkulu munye, Baba. Munye. Nkulunkulu munye. Wewe munye. Wena uNkulunkulu munye, Baba. Wena munye. Nkulunkulu munye, Baba. Amen, bazalwane. Lana bazalwane, ngizama ukunikhombisa isithombe sokuthi uNkulunkulu ukhona kukuhle nanoma kukubi. Ungalilahli ithemba, kodwa hlala ethembeni, ubekezele nanoma kukubi nanoma kukuhle, ngoba yena akasoze akukhohlwa, mzalwane wami. Amen kuleyo ndawo. So bazalwane, I remember this one day scrolla ku-TikTok and then I saw this young lady athi, "Don't envy people because it's their time." and their season. Your time is coming and your season is coming. So be patient, muntu omusha. Linda, bekezela, muntu omusha. Ungathi ngoba ubona ukuthi ayina ngulolwandle uyasebenza, nami ngifuna ukusebenza. If wena kumele ngisebenze, njengoba bekashilo usisi wethu Lerato ukuthi if akusisikhathi sakho sokuthi usebenze, linda. If kumele ube business woman, uzoba yi-business woman. Amen kuleyo ndawo, bazalwane. Amen. So bazalwane, isikhathi sakho nesizini yakho iyeza. Linda, bekezela, hlala kuleyo ndawo leyo. Hayi ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe, awusoze ube backup plan kaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala nawe. Amen kuleyo ndawo, bazalwane. Amen. Hey, bazalwane, uvalo, ngicela ningixolele. So bazalwane, khona le verse elithi uJohn 5 verse 4, sorry. Uthi, "At a certain season an angel ascended. At a certain season, an angel ascended and ought to trouble the water, that who may first enter the water may be healed, may be blessed, and may be filled." Amen kuleyo ndawo, bazalwane. Amen. So bazalwane, isikhathi sakho, njengoba bengishilo, siyeza. Linda, muntu omusha, ungajahi, iba nesineke. Usathane uzofika afuna ukuzokulinga, abone ukuthi unaso yini isineke, uyakwazi yini ukubekezela as umuntu omusha. Because usathane, bazalwane, ukhona nje la ngaphandle, sonke siyakwazi lokho. Amen kuleyo ndawo. Amen. So nowadays, bazalwane, igama elithi promise alisekho nje, bazalwane. The only promise that we hold on to ileli lakaNkulunkulu, bazalwane, njengoba yena wasithembisa, bazalwane. Amen kuleyo ndawo. So bazalwane, number one ngepromise ngizothi God makes promises and not guesses, bazalwane. Akafani njengathi mina ngizosho ngithi hayi, like kusasa ngizofika ngesikhathi esikanje, bese ngingafiki, bazalwane, ekubeni ngibile ngakuthembisa ukuthini ngizoza or anything like that. I hope you get my point. So bazalwane, in Numbers verse 23, I mean Numbers 23 verse 19, uthi, "God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. He does not speak and act. Does he promise and not fulfill?" Bazalwane, umbuzo loyo. Amen kuloyo ndawo. So when God promises something, it's not a maybe, it is guaranteed, bazalwane, ukuthi uzoyenza leyo nto leyo, bazalwane. His track record is 100%, bazalwane. So wena kumele uhlale ethembeni, ubekezele. Ufuna ukubona vele ukuthi uyakwazi yini ukubekezela as umuntu omusha, because vele nosathane naye, njengoba eshilo, uzofika. Amen kuleyo ndawo. So number two, bazalwane, his promise is strong enough for your weakness, bazalwane. U2 Corinthians chapter 1 verse 20 uthi, "For no matter how many promises God has made, they are yes," bazalwane. Amen kuleyo ndawo. So bazalwane, lana ngichaza ukuthi every promise God has ever made finds it way and forgiveness, bazalwane. And ikhona i-purpose, i-peace, identity, and iverse lithi, ngibuyela kulela verse bengishilo, bazalwane, ukuthi ngihlale ngithembela kulo, uJeremiah 29 verse 11, ukuthi kumele uhlale ethembeni, bazalwane. You might not see the plan right now, but yo. Amen, bazalwane. So bazalwane, oh sorry. So bazalwane, pick one area of your life where you've lost hope, bazalwane. Grades, family, purpose, and whatever it is. And out loud, "My hope is not cut off," bazalwane. Amen kuleyo ndawo. Because it is not hope. Mamela mzalwane ne, lana ngichaza ukunivezela isithombe ne. Angazi if niyasibona leso sithombe leso, but then guys, it's fine. And then Umuntu omusha awukho emuva, ungathi wobona mhlawumbe abantu, okay, asisuke singakafiki isikhathi sakhona, ungathi mhlawumbe kobona ukuthi abantu they are like bayasucceeda ne, but wena awukasucceed. It's not like isikhathi sakho asikafiki, siyeza. Wena kumele nje uhlale ethembeni, uthembele kuye uNkulunkulu, ngoba yena akasoze akulahla, bazalwane. Amen kuleyo ndaba, amen. So bazalwane, ngichaza ukunivezela, like I'm trying to leave a message from to you all, bazalwane, ukuthi umuntu omusha ungalilahli ithemba, thembela kuye uNkulunkulu, yena uzohlala khona. Ukuthi uzofeza nini isithembiso sakhe, wena nje bekezela, kodwa siyeza, bazalwane. Amen kuleyo ndaba. Siyabonga, sisimandla. Wathatha kujoba amavesi angaki? Like uyasho off ne? Ena. Biki biki. Ncane ncane. Ngiyalazi ngamampela iBhayibheli. Don't do that. But siyabonga kakhulu. I hope unimzwile usisilwandle explaining ilokhu njani. Oh. Ngizocela our young Makoti, usis Princess, ukuthi azosikhulumela ngo-letter U. Thina silinde usuku. Sanibonani. Njani? Igama lami Princess Mathaba. Bengisacela ukuqala ngokubulisa abaholi ngey'hlalo zabo, ngibulise nebandla lonke. Okay. Ngicela ukunibuza i-question, bazalwane, ukuthi yini into ekuholda back? Is it fear or is it doubt? Or the option of other people. Ngoba thina manje siyathanda ukuthi, hey, ubani bani kanjani, yabo, sifuna ukubheka ukuthi omunye umuntu wenza kanjani. Ngizokhuluma nge-unbridled. So today's word is unbridled. A bridle is used to control a horse. When a horse is unbridled, it is free to move. Bazalwane, in the same way, many of us are controlled by fear without realizing it. Uthi uyayenza into, bazalwane, kodwa kube nalento ekubambele emuva. Unga-understand ukuthi yini le, kodwa wena uyafuna ukuqhubekela phambili. Kodwa kunalento ekubuyisela emuva nawe ongayazi ukuthi yini lento leyo. So imagine what you could have achieved if you stop letting fear making decision for you. Shuthi ngabe manje sowune business, ngabe sowula ufuna ukuzibona ukhona. As you live today, remember this. Do not fear, do not hold back. Be yourself. Wenze sure ukuthi izinto ozifunayo uyazithola. Push yourself hard ngaleyo ndlela leyo yokuthi wenze konke okudingayo. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga. I think we should do ama unprepared speech more often. Wow. Siyabonga. I would like to say she's the youngest makoti ebandleni. Amen. Siyabonga kakhulu nokuthi masiqhweba ungathi ubani. Thank you so much, my darling. Amen. Special shout out to engibabonayo. Amen. Sisihle. Sis Happiness. Ngibonile somewhere. Abosisi bethu bona laba. Mina ngafikela kuphi? I've learned a lot, especially Sihle. Akusu umuntu ozothi ayi uyafika or kanjani, but she was always there. Same as Happiness, forever smiling. Amen. Yabona ukuthi ukuhamba endleleni nabantu niloku niphilisana kamnandi nanoma kwenzakalani, you know ukuthi you still have your sisters in Christ. Thank you so much, ladies. Siyabonga kakhulu. Reni. Spectara. How are you, darling? All right, my darling. Abengeke vele siqhubeke ungekho. Like bekukhona ka. Siyabonga ngokuthi uze. Ngimbonile nogogo Dondo somewhere. Somewhere somehow. Siyabonga naye kakhulu for ukuthi asigrace ngepresence yakhe. Just to move right along. Sizoya kusisi wethu uSisincane. Baba wethu ke osemazulwini. Sisincami. Ukuthula ebandleni. Ngizothanda ukubingelela ibandla lonke. Ngibingelela abaphathi bami abakhulu abangiphethe. Cha, inkosi ngisayiphilela. Amen, amen. Mina ngikhethelwe ukuthi ngikhulume ngo-tenacious. Ngokwe-dictionary, it means determined and persistent. NgokweBhayibheli kusho ukuthi persevering in faith. Meaning holding fast to God, His promises and His calling, even when we are tested, tired or tempted to quit. So ngalokho bazalwane, ngizothanda ukuthi kithi siyintsha, kukho konke esihlangabezana nakho, masingaqheli enkosini. Masihlale njalo sikhumbule ukuthi ukhona ummeli wethu ongasoze yena waqhela kithi. Tenacious and free-spirited means independent, open-minded, and not restricted by rules or expectations, which is a dictionary. Biblically, it means led by the Spirit, not bound by the legalism. Kanti ufunde kangaka. Amen. Ngalokho bazalwane, ngizothanda ukuthi masikhumbule uHana. Ngenkathi Oh yes. Siyabonga. Ebuyele ekhaya yesa. Ebuyele ekhaya. Sisho. Ebuyele ekhaya. Sithanda ukuthi sikhumbulwane kuthe ivunguvungu zimehlela, wakhumbula ukuthi yena makabuye edolweni akhuleke afike konke kubaba uNkulunkulu. Ngizocela ukuthi siye lapha kuMahubo 121. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela phi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenze izulu nomhlaba. Akayikuvuma unyawo lwakho lushelele. Okulondolozayo akayikozela. Kukho konke bazalwane, I've been through challenges. Abantu sebakhulumile. Nonyaka uphelile. Ngithe uma ngishonelwa ugogo wami, people, hey! Sifuna ukubona ukuthi uzophelela, uzoba yini. Aphakamise amandla. Uyasiza. Uyasiza uJesu. Uyasiza. KwabaseFilipi 4 uvesi 13 uthi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. So ngalamazwi bazalwane ngizothanda ukutshela intsha ukuthi kukho konke bazalwane masikhumbuleni ukuthi asizenzeli thina ubaba uNkulunkulu usibhekile uye oyokwasahlulela ngey'nsuku zokugcina. Masibuyeleni kuye sibeke ithemba lethu kuye ngaso sonke isikhathi ngokuba yena uye oyosinika umqhele ekugcineni kwakho konke. Ngicela inkosi. Utshela, oza sabe dala. Ukuthi abantu bazothini syndrome. I say you do good, they talk. You do bad, they talk. So mina imoto yami is I do what makes me happy. And if emehlweni akho ayikho right, too bad. Uzawu. If emehlweni akho you uyibona ukuthi mhlambe is somehow, too bad. Because I mean angisikati. I only have one life. And I need to make sure that I do okungithokozisayo. And I do okungifeel ukuthi ku-suitable for uNompumelelo. Ukuthi unqobile ukhosi ama-views abo athini, that's on them. Yes. I understand. You do good, bayakhuluma. Uyazibamba. So rather live your life than ukuthi upretend. And I'm one person mina ongakhoni abangaziyo aba close nami, they know ukuthi I can't pretend. Because I wamele ngi accommodate whereby mina isicathulo siyangidla. It doesn't make sense for me. So I need to do what makes me happy as an individual and engenza ukuthi ngifeel comfortable. So sizoya to our next speaker. Actually, we have a guest speaker. Ngizocela ukuthi sim welcome with warm hands. Mbuda. Ngicela simhlangabeze angaqedi ngwa. Ngicela simhlangabeze usisi wethu uThobeka Madondo uzosikhulumela ngo-H. Sidlale.